Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bawunze bantu yakubingelela Ndlalifa izolo ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Namhlanje insuku ziwu-29 uyatsheka unyaka, uyaphela unyaka. Siyambonga indlela emangalisayo uNkulunkulu, siyamdumisa. Ngibonge kakhulu ngani nonke ezindaweni zonke kulonyaka indlela esiphathane ngayo salalelana. Nakuyo futhi iminyaka edlulile ngiyabonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu akubusise. Wenze ikhaya lezwi laba impumelelo ngokuletha kwakho abantu, ngokuparticipate kwakho kube khona izinto ozishoyo nozenzayo. Wenze ikhaya lezwi laphila laba yilento eliyiyona ngandlela thize. uNkulunkulu uyajabula ekhaya ezulwini. uNkulunkulu akubusise. Ngakho-ke ngicabanga ukuthi mangigcizelele indlela esesiletha ngayo abantu, uzoletha abantu ngendlela ejwayelekile. Mina ngizokuthumelela wena i-invite umthumelele, noma mina ngimthumelele, kodwa ngiyasaba ukubathumelela ngoba ngicabanga ukuthi kuzobe sekuwukuthi ngibhizi futhi manje elayinini, kanti kulwa nokuthi ngingabi busy. Sizobona lokho uNkulunkulu angiholela khona. Wena ulindele imeseji yami eshoyo kuphakathi kokuthi izothi sengimthumelele i-invite noma izothi nansi i-invite imthumelele. Kodwa kimina kubukeka kungcono ukuthi ngiyithumele kuwena, wena bese uyayidlulisa. Kodwa-ke sizobona lokho kwenzakalayo. Ngizosho mina umva kubusa umlethile umuntu, mase ngifike kwigema yakhe ngizosho ukuthi nakho sengikwenzile, wena-ke qhubeka la. Uma ukuthi ngimthumelele i-invite mina, wena uzobe usuyamtshela ukuthi uthunyelele i-invite, ngena ngayo ekhaya lezwi. Mhlawumbe kuzonciphisa nabantu abaphumayo ngoba abantu abaningi abathunyelelwe i-invite abayamukeli. Angazi ukuthi kwenziwa yini, nokuthi-ke wena usuke ukhulume wathini kuye esesebenzisa ithuba lokuthi uthunyelwe i-invite akasangenile, avele angayigcwalisi, angayicomplete, abe sengangeni. Kungcolisa igama lakho ukuthi futhi ubuletha umuntu ungamtshelile, noma ubuletha umuntu ungamchazelile kahle, useshintsha umqondo. So sizobona ukuthi kupho kusebenza kahle, noma i-invite ngithumelele wena bese ngigada ngoba ngizobe ngimbhalile phansi ukuthi uyabuya yini lo muntu noma akabuyi. Ukungcolisa igama lakho-ke wena omlethile. Uletha abantu abangafuni ukugcwalisa ama-invites. Kwenziwa yini lokho? Hayi-ke besibuka indlela entsha sesisebenza ngayo. Ngisazamile ukuthola enye inamba kwa-MTN. Inamba ezoba ngizosho ukuthi izoba ngeyani, kodwa sizolinda sibone ukuthi kwenzakalani ngoba le namba ayikakasebenzi. Kufanele ngiyifake kuqala, ngidownload uWhatsApp kuyona. Ngizobona ukuthi-ke iyona yokungenisa abantu nayo noma izobe ebhekene nokubhukha nezinye izinto ezinjalo. Kodwa sengizamile ukuthola enye inamba maduze nje, mhlambe ngokugcina inkosi kusasa uzobe usuzwa ngoba bathe kuzongithatha 2 hours ukurejista. So bekufanele ngibuyeke ngize la ukuze ngibhekane nabantu ababhukhile. Wabakhona ababhukhile namhlanje. So mhlawumbe sengoyilanda kusasa-ke i-SIM card siyifake-ke kwenye amafoni amangasasebenzi. Nokwaziswa ukuthi kuqhubekani. Wena hlala ulindile, uhlala ucuphile. Okwamanje akukho kushintshile. Lethani abantu kodwa wazi ukuthi angiseze ubafaka, bafakwa nge-invite. Bese uphinde kule namba yokubhukha uqhubeke ubhukhe ukwenze konke okwenziwayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani. uNkulunkulu anibusise, nibe namaholide amahle, niphumule nemindeni yenu. Iyanidinga imindeni yenu, nibuye nihambe niyosebenza. Ngicela ukuthi-ke ngiguqe ngikhuleke siqhubeke enkonzweni yethu. La sigcine khona sikhuluma ngokuthi thabatha isiphambano sakho umlandele. Thabatha isiphambano sakho umlandele. uJesu Kristu inkosi.
Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyacela kube phakathi kwethu, ukhulume uzambule nangawo lo mzuzu, sizwe izwi lakho. Sikunika udumo uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Thatha udumo ke Nkosi, khulumisane nempilo zethu ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu bangcwele. Ake siqhubekeke nenkonzo yethu, sesithandazile sifunde lapha kuLuka chapter 9 verse 23, 24 and 25. Mhlawumbe soqhubeka angazi, ake sifunde kanjalo kwanamhlanje. Wayesethi kubo bonke, uma umuntu ethanda ukuze emva kwami makazidele, thabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Sisikhulume kakhulu ke ngoverse 23, 24, ngokuba yilona loyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Verse 25, ngokuba kuya kumsizana umuntu umezuzile izwe lonke, yena uqobo alahleke nokuba alimale na. Ngicela sidine khona lapho. Izwi leli lakhulunywa inkosi uJesu kakhulu, lithi isihloko sakhona, wayehlushwa abantu abamlandelayo. Ukuhlushwa kukaJesu nokwabamlandelayo kwakumhlupha uJesu ukuthi uyalandelwa, ngoba zazihlukene inhloso zabantu abamlandelayo. Ngiyaxolisa, njengoba namhlanje zisahlukene inhloso zokulandela uJesu, zisahlukene inhloso zokukholwa. Kukhona abakholwa ngesiminya, abakholwa ngeqiniso, bayamfuna uNkulunkulu futhi bayamfumana. Bese kuba khona abakholelwa izinto. Mhlawumbe emsebenzini umphathi uyakholwa, abese pretend engathi uyakholwa nalo ukuze abe semseni kamphathi. Mhlawumbe isesikoleni kubukeke powerful, uthisha okholwayo nokukhuthaza abafundi abakholwayo, nawe usungena kwabakholwayo ngoba ufuna leyo treatment. Ziningi izinto abantu abakholelwa zona. Omunye esontweni uyela ukuthola intombi, uyela ukuthola umfazi, anele ngamthola ahlale phansi useyitholile into abeyifuna. Omunye esontweni uyela ukuthola indoda, anele angayithola indoda ahlale phansi abe uhluphe endodeni, angabambeki lo nkosikazi, kanti wayivayele engakaze azasindiswe. Wayeyifunela indoda ezodansela isiginci sakhe, ngoba azi ukuthi abakholwayo abamshaya umuntu wesifazane, abakholwayo abajoli, yena kuseyajolayo, ngoba phela uthola isithuthuthu sendoda sithotshiselwe inkosi uJesu. Ngifuna ukukutshela lokhu, wena okholwa ngezinto, ngenxa yezinto ezithize, uzokushaya uJesu ngelinye ilanga. Uzokuyeka nje akubuke ukuthi mase kuphelela ukona kwakho akujezise. Bekoba ngcono ukuthi uphenduke, khuluma iqiniso kulomuntu umthanda ngoba ufuna yena, kodwa hayi ngoba ukholwa, ucashe ngokukholwa. Noma izinto ezithize ozenzile upretend engathi uyakholwa ukuze uthole ama-favors, bekuyokusiza ngoba la yokulaqaza khona uJesu ekuveza obala, uyofisa sengathi ngabe kuthiwa awuzange uzalwe. NjengoJuda uthi uJesu ngabe kungcono kuba akazalwanga uJuda. So nawe uyofisa lokho, kanti wena osukele ukukholwa kuzihlalele. Kholwa ngeqiniso uma ungathandi hlala phansi. Kodwa kawusena kuzilandulela ngoba ulizwile izwi leqiniso. Ulizwile izwi eliyimbewu engabuniyo, imbewu emiyo njalo, imbewu engunaphakade izwi likaNkulunkulu. Bekuyokusiza ukuthi uvele ulenze, usindiswe, uhlukane nokuzenzisa.
baningi bayazenzisa, abanye bazenzisa ngoba befuna izikhundla ebandleni, bafuna ukuba sematiyeni likamfundisi ebandleni. Ngifuna ukukutshela ukuthi akusebenzi kanjalo. Hayi, akusebenzi kanjalo. Wena sondela enkosini, wena hlala enkosini uJesu, wena zithobe phansi kwesandla sakhe esinamandla. Ilona lo uthanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyolahlekelwa yikho. Mawukusindisa ukuphila kwakho kuyokulahlekela. Ake ngilinganise. Uma sikhonza enkonzweni, bafike laba bakamphika uKristu, baqale ngami njengomfundisi, bangigence intamo, ngiqhamuka ikhanda sethi ukhona omunye ophakamisa uJesu la. Ngenxa yokuphila kwakho bese othanda ukukusindisa kule nkemba usuyamphika uJesu. Yikho-ke ethi ngokuba yilo naloyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Kuplanwe ukuthi ngelanga elukuthi siya kwasibanibani siyokhuleka. Livele line ushintshe bazalwane, seliyana namhlanje bazalwane khona sokungiphazamisile angisahambi, usindisa ukuphila kwakho. Mhlawumbe usendaweni ebandayo, ngelanga enivumelane ngathi niyokhuleka kwasibanibani livele likhithike, uthi hayi mina angisayi, vele okokugqoka anginakho. Usindisa ukuphila kwakho uyolahlekelwa yikho. Noma yini oyenzayo ewukusindisa ukuphila kwakho kufanele uyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, awusezuwenza wena ngoba nakho isimo sinje. Uyakusindisa phela ukuphila kwakho, uthi uJesu uyokulahlekela ngale kwethuni. Kuzokulahlekela, uyophaphama esihogweni, zidele. Noma ngabe kuyabanda, noma kuneqhwa, noma kunongqweqwane, noma kunesithwathwa, zidele. Uhambe ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Noma liyana thatha i-umbrella uxove udaka uma uhamba ngenyawo, ibhaji imoto yakho uma uhamba ngemoto, kodwa wenze njani wena? Wenze uverse number 25. Ngokuba kuya kumsizana umuntu umezuzile izwe lonke yena uqoba lahleke nokuba limali na. So ungazuzi izwe lonke kanti uzolahleka. Mususindisa ukuphila kwakho, lahlekelwa yikho ngenxa kaJesu. Uzothola umvuzo ezulwini. Lungaku uhambo oseke kwafanele nilihambe, wakhansela ngokubuka isimo seweather, kodwa wangalikhuluma iqiniso, wacasha. Uzongena kule phezulu. Kukangake kufanele nokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngesimo esithize sesikhona, noma usuzwe ukuthi kuzobe kukhona ubani, awusayi wena ngoba unebeef nosibanibani, unenkinga naye, awusayi. Angithi uzofika uthini ezulwini ngoba ububaliwe kwabahambayo, awusahambi wena. Khumbula izinto esizibukayo ezesikhashana kodwa ezingabonwayo ziyingunaphakade. Lokho okubonayo kuyiqho okuvimbayo, la makhaza akuvimbayo, ukuba khona kasibanibani okuvimbayo kungokwesikhashana. Wena ngabe ubuka ngale kwethuni, ubuke kwingunaphakade, usuzibuza ukuthi ngenxa kasibanibani ohambayo angisezuhamba, ngeke mina kwenzeke, ngiyahamba mina. Ngenxa yeweather sinje angisezuhamba, ngeke ngiyahamba. Ubakhuthaze nabanye sebethi hayi sibuka iweather sisayi kokhulu. Hey bafowethu, asambeni, besithembisile kuNkulunkulu, asambeni. Yingakho-ke ekubeka uJesu ethi ngoba yilona loyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyolahlekelwa yikho. Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Zidele, thabatha isiphambano sakho imihla ngemihla umlandele. Zidele mntakababa. Mususindisa ukuphila kwakho. Lahlekelwa yikho khona ukukusindisa kwelizayo. Lahlekelwa yikho kungokwesikhashana, yozizwa umqhele omkhulu ezulwini. Ilokho sonke sikusebenzelayo.
yazi ukuthi kuye kuthi kunzima ebusuku ngivuke ngoba kufanele ngenze umsebenzi kaNkuluNkulu lo oyinina. Isimo singavumi ukuthi yabona ke namhlanje angithandi ukuphuma ekhaya, kumnandi ukuba sekhaya, kodwa ngenxa kaJesu ngizophuma ngoba ngilindele endaweni ethize kunenkonzo. Yayibona lonto, dela ukuphila kwakho, musuke ukusindisa ukuphila kwakho ngoba ekugcineni uzolahlekelwa ikhona. Kodwa ubusisiwe olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa kaJesu ngoba uyakukusindisa. Ukhetha kuphi-ke wena? Ukhetha ukusindisa ukuphila kwakho? Ukhetha ukuphila kwanhliziyo ngise? Ukhetha ukuphila ungcebeleke wenze okuthandayo ukhohlwe inkosi uJesu? Luyeza usuku ngiyalusaba oluvutha njengeziko. Malaki chapter 4 verse 1. Hey, liyobashisa lingabashiyela impande nagatsha labo abangalesabi igama lakhe. Ngakho-ke qoqeka, sondela enkosini uJesu. Ilungile yona, iyakuthanda, ifuna ukuthi ikuthwalele umthwalo. Yafuna ukuthwalela umthwalo? Sondela enkosini uJesu, izokuthwalela yona ngoba inomhlane obanzi. Izokuphathela ikubambele zonke izinto ngoba inomhlane obanzi. Ithembekile, ilungile ukuba isithethelele konke ukungalungi kwethu. Woza enkosini uJesu, woza uzosivikela noma besikhaphela noma benza lokhu nalokhuya, ukhona yena uzosivikela. Asondeleni enkosini uJesu. Ulungile, umnene, umthande ngenhliziyo yakho yonke, umthande ngamandla akho onke, umthande ngengqondo yakho yonke. Uzombona ukuthi uzokwenzelani. Nomthetho wesibili bese uyawenza, ungawusabi. Lapho ethi wothanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Uyamthanda umakhelwane wakho na? Hayi, ngiyabuza mina, uyamthanda umakhelwane wakho? Mthande exactly the same way njengoba wena umthanda. Mina ngiyakumema ngithi woza kuJesu. Usho njalo kuMatthew 11 verse 28 uthi zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngiza kuniphumuza. Awufuni ukuphumula? Awufuni nokuphumula? Engana uphumulile, umphefumulo wakho wehlwe inyuku uyayaluza. Weze enkosini uJesu uzothola ukuphumula. Uyasimema ukuthi bonke abantu abakhathele nabasindwayo abeze kuye. Uthi beka ijoka lami phezu kwenu, bekani ijoka lami phezu kwenu. Nifunde kimi ngokuba ngimnene ngithobile ngenhliziyo, khona imphefumulo yenu yakufumana impumuzo. Asifundeni kuJesu bafowethu. Ngiyanicela, ngilandeleni ngoba ngilandela uJesu. Masimlandeleni uJesu, silibeke ijoka lakhe phezu kwethu. Sifunde kuye ngoba umnene uthobile ngenhliziyo. Umnene uthobile ngenhliziyo ukuze imphefumulo yethu ithole ukuphumula. Ngoba ijoka lakhe lihle, umthwalo wakhe ulula, awusindi umuntu. Ulula umthwalo wakhe, ijoka lakhe lihle. Yikho esicela esimema uma uthanda ukuze emva kwami, zidele uthabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla ungilandele. Mlandele uJesu, yiba umlandeli kaJesu. Woza, uyakubiza, ufuna umsebenzele. Ziningi izinto azokwenzela zona, zidele. Thabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla umlandele. Uyakufuna, ukulindele, uqamba amasu ukuthi umxoshwa angabi ngumxoshwa kuye. Masiguqe sithandaze. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngakho konke osenzele khona, sikunikeza udumo. Siyabonga
kekho uNkulunkulu ofana nawe nonjengawe osithandayo osibizayo othi masifunde kuye ngoba yena uthobile umnene ngenhliziyo uthe ijoka lakho lihle nomthwalo wakho lula asize kuweke Nkosi akube yilona loyo asondele kuwena siyakubonga ngendlela emangalisayo siyakudumisa uJesu Kristu inkosi amen njengamanje ngivula ithuba bangcwele ngivula ithuba uNkulunkulu uthi angilivule angazi ukuthi ngilivulela bani ukhona lo akamfunayo okungenzeka ukube sekusuku lwakhe lokugcina lolu amukele uJesu woza mukele uJesu mhlawumbe usuku lwakho lokugcina lolu ubuzongena ezulwini uma uzokhuleka lo mkhuleko emva kwami khuleka lo mkhuleko emva kwami masithandaze umukele uJesu umvume ukuthi uyinkosi abase Roma 10 verse 9 ishono emva kwami masicimeze phakamisa izandla zakho Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise uSathane angimfuni amadimoni angiwafuni ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami ungikhulule emandleni kaSathane ungilondoloze Nkosi Jesu uzungivuse ngosuku lokugcina ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu amen ngicela ukukuthandazela uqhubeke nokuphakamisa izandla zakho babe egameni lika Jesu nangumntwana wakho sethandazile abase Roma 10 verse 9 emva kwami ngiyacela Nkosi umhlanze ngegazi lakho ngiyacela Nkosi umthethelele ububi bakhe bonke ngiyacela Nkosi Jesu kuba alungele ukuye ekhaya ezulwini angazi uzomlanda nini namanje ungamthatha nakusasa ungamthatha ingakho ngicela Nkosi ukuthi usethandazile abase Roma 10 verse 9 mhlanze ngegazi lakho mngcwelise menze abe ngcwele akube ukusindiswa kwakhe lokhu njengoba ushilo kuRoma 10 verse 10 wathi umuntu evume ngomlomo uyasindiswa ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga makube ngokulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho kube ukusindiswa ngobusevumile ngomlomo wakhe ngingasho ukuthi ube ngasindisiwe kodwa njengoba izwi lakho lisho lithi sithabathe isiphambano emihla ngemihla sikulandele nokusindiswa simele ukusindiswa emihla ngemihla mabasindiswe bonke asebethandazile lomkhuleko emva kwami ngibanikela kuwe manje uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu siyamdumisa mawuthandazile abase Roma 10 verse 9 kanye nami ususindisiwe ungabusabuyela ezonweni ufihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele kodwa uzivumayo zishiya uzothola umusa shiya izono zakho hlukana nazo usuthethelelwe usukusindisiwe usugeziwe mvume njalo uJesu uhlala uthi uJesu Kristu inkosi hlala uthi uJesu Kristu inkosi kuwena ke obese kusuku lwakho lokugcina lo uhambe kahle sikhonzele ekhaya ezulwini batshele ukuthi siyeza nawe utholile umusa ngosuku lokugcina ngoba ngenzeka ukuthi usuku lwakho lokugcina lolu uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu abe nawe uJesu Kristu inkosi babunze bande usiyavalelisa ngimthanda nonke uJesu Kristu inkosi